7 minutes past 7 emsakazweni ikhwezi komhla ka25 July 2017 siyakubingelela ke lapha emsakazweni ikhwezi ohlelweni Sakha Isizwe ku 94.5 na 107.7 FM bingelele Facebook ngamambata hamba nobheka kaMagwazi ogqoka ubhotayi sawubona nje angibingelele umsakazi ngiphinde ngibingelele abalaleli emakhaya uyaphila kodwa mngana hayi siyaphila msakazi wazogqoka kahle nje ngiyabonga aMagwazi into zakho ngiyabona ushawa ubhotayi ngathi lokhane kade lafele khane nazo nje kwenjawo sibe namsakazweni ikhwezi FM kanti mlaleli singakwazi ukuthi inkulumo yethu sikhuluma nje namhlanje emsakazweni FM ikhona ku Facebook singajabula uzwa ama comment abantu abasha ngoba indaba ibheke kakhulu ukubona ukuthi bathini njengolusha njengoba isihloko sanamhlanje nje sithula kahle kodwa ngiyabona itarget youth msakazi into ebaluleke kakhulu mhlawumbe umuntu akaqalela ngaphambi ukuthi ngikhohle umsakazi ngifisa ukudlulisa umkhonzo ukukhonza lapha kumama olalela kakhulu ikhwezi kade ecela impela namhlanje ukuthi ngalenzi iphutha ngizengabhala eceleni igama lakhe agree ukuthi ungakhola uyazi ukuthi umuntu omdala makwakhohlwa into ayishilo kuyi sign of disrespect yes umama uMajozi uMakalindo Majozi olapha endaweni yasefaya eduze kwaNkosi indaba ezithi ungubani icala bizolivula eduze lemthombiza uzojomba ngale ayindaba ezithi nangu umuntu ngicela ngilalela ngakuhlela akasangikhonzeli so siyakhonza kakhulu kuma siyabonga isupport abasinikeza yona nanokusikhuthaza ke ukuthi izinto sikhuluma emoyeni zabasiza abantwana kanye nabo abantu abadala emakhaya nje isihloko sanamhlanje sithini kumuntu lapha ekhaya umlaleli ukubaleka ukubamba iqhaza la hlala khona kodwa ichaze kahle topic yakho ngoba ibalekile imnandi bizoshow wena futhi namhlanje ngifisa sibheke lento yokuthi njengoba simphakathini ehlukene emsakazi isikhathi siphila kusona manje kunabantwana abakhulayo benenkinga eningi ababhekana nazo but iproblem isekutheni bayakephi labantwana ukuze beyofuna usizo now uthola ukuthi ingane inenkinga but le nkinga le khona enganeni inkinga ebingasolveka ukuba ingane inaso isithangabo noma indawo la ikwazi ukukhuluma khona ihlanganyele nabanye abantwana abasesimini esifanayo nesayo ikwazi ukuthi ivuleleke kunokuthi ingane igcine sibone ukuthi vele nginenkinga akekho umuntu ozongisiza igcina mhlambe sidla ama drugs isiyeza izinto uma intombazana mhlambe sihamba nabafana isihamba endaweni engafanele bese ifuture yengane siphela kalula kanjalo now sifisa ukukhuluma ngale nto ukuthi sibheke ukuthi kubalekile ukuthi umuntu omusha laba youth imandakanye kakhulu nama seminars noma mhlambe nemhlangano nokuhlanganyela nabanye abantu abasha ngenhloso yokukhuluma ngezinto eziyaphambili ngoba msakazi mangabe abantu sebehlangene like ake sibuke lento njengane nesonto inhloso ukuthi abazalwane behlanganyele ndawonye ukuthi bekhumbuzana ukuthi yazi lenkinga onayo ngeke ngadlula kuyona ngenza kanje mina ukudlula kuyona so lokho kunikeza ingane isithombe sokuthi one akuyena umuntu oqala mina ohlelwa lenkinga le ekhona njengamanje bakhona sekubadlule kona badlule kanjani imephi iminyanga engangisiza ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphume kule nkinga ngale kokuthi ngilimalelwe ikusasa lami so izinto esikhuthaza kubantu ukuthi nabazali emsakazi ukuthi ingane ukuba umzali wengane akusho ukuthi ingane yakho ngokuyiza la biological noma ngokwegazi but okubalekile ukuthi ingane ekhona emehlweni nakho ayiba nesandla iba dlala irole noma indima yokuthi lengane ngifuna ukuyibeka la asupporte wazi uma ngabe umzali noma umuntu oyibhekile ingane yazi ukuthi ingane ilaphi la iyakhona ihlangana nobani kukhulunywa ngani like isibonelo mhlawumbe ukuthi abantu abasha bayohlangana mhlambe ngomgqibelo bani mhlambe abantu abasha noma ngabe benza ini akuhambe njenganomzali uyakhona uyolalela nje ukubuka nje ukuthi lezi ngane kukhulunywa ngani noma ukuthi kunabantu abazoyitraina bayitraina kuyini maningi ama training emsakaza akhona mhlawumbe but ama training amanye wawo awakhelwe akhela ububi incithakalo nembubhiso umhlakazi awakhela ukwakha ingane nawo kubalekile njenganomzali ukuthi akuhambe usupport ingane zikwazi ukubona ukuthi wena njenganomzali wazi mangabe ngo3 kuya ku5 ethi uyohlangana labantu abasha bahlangana benza ini icontent noma into ekhulunywayo into ngempela engaba neimpact ezwa positive ishintshe isimo sengane noma into ezoyidestroy ingane ngiyayizwa le ndaba ebaluleke kakhulu msona ujoyina siku 90.5 na 107.7 FM uhlelo Sakha Isizwe sihamba kamnandi ke noBheki umfoka nje emsakazweni ikhwezi FM ukuthina baleka kakhulu ukuthi abantu abasha bayembandakanye kulo lonke ushintsho lukhona emphakathini ngoba kaningi ngithothi kuba namathuba afika afinyelele emhlanganweni abantu abasha bekho lapha emhlanganweni kufika lamathuba sengazi ukuthi bayakhetheka bathola amathuba abantu abadala
ngenxa ba avile abantu abadala lapha emhlanganweni. Thina njenganomvoti ethenda nemsakazi mhlawumbe ukuyicacisa ngokujulile le ndaba siba nalokho sikubiza ngama-sessions ne-youth la sihlangana khona isikakhulukazi ngomgqibelo ngama-weekends ngoba iy'ngane zisuke y'funda phakathi nesonto la sihlangana khona nabantu abasha cishe kuwona wonke umphakathi kodwa district esibhizi kuwona kakhulu njengamanje uMgungundlovu eMgungundlovu usebenza kumshwathi nasemkhambathini la sihlangana khona nabantu abasha sikhuluma ngalezi zinto sibheke ukuthi behavioral pattern yengane kusho indlela yokuyiphatha kwengane ezikhula senze isiqiniseko sokuthi I understand ingane lakho isibonele ukuthi uma ngabe umntwana ekhula akubona bonke abazali abakwazi ukukhuluma umsakazi nengane ngokuthi uma ungabe ukhula uma uyintombazane uzoba nama-hips azonyuka azokhula uma ngabe kwenzeka lokho kusho ukuthi naye uyakhula kusho ukuthi mhlambe usekufanele wenze izinto ezenziwa abantu abadala. Okwesibili mhlambe kuzoba nesikhathi la uzoya khona ngokukhula kwakho umzimba kuzofanele mhlambe ugcine mhlambe uya kuma-periods. Uma ngabe kwenzeka lokho kwehlelo sesikoleni akusho nakhona ukuthi into engenzeki kumuntu but kusho ukuthi ne uyakhula. Now into ebalulekile mhlambe ukuthi uyekuthisha useduzane nesikole esikoleni noma umthembayo umchazele wesifazane ukuthi nginenkinga kanje ama-sanitary towels siyawahambisa ey'koleni siwumvoti ethenda ngayo leyo nhloso leyo ukuthi noma ngabe kuba nezinto ey'fana nalezo. So ilokhu esikhuluma ngakho-ke msakazi ukuthi abantu abasha-ke ababe yingxenye lezo zinto lezo not only ngoba kwenziwa umvoti ethenda but kube ukuthi into ejwayelekile emphakathini yethu ukuthi iy'ngane ziyaba yingxenye lezi zinto because amakhaya asikwazi akuwona wonke amakhaya akwazi ukukhuluma ngokukhululeka ngezinto enokwenza nokukhula komntwana ngokuvulelekile nakubona abafana futhi umfana uyafundiswa lapho ukuthi uma ngabe ukhula amahlombe uzoyibonisa unamahlombe ukubona iy'ngane ukubona iy'ngane emsakazi zabafana uma ihamba sekuketshwa ihlombe uyadebhisa ibhluwe kube sengathi uyena kuphela ubhekene lento kanti yonke ichithekele nasadlula kuyona ngezethu ikhaya nanokuthi msakazi understand ukuthi isimo esimficile abanye uthola ukuthi mhlambe izinga lokudla udla kakhulu mhlambe ngo-16 17 i-metabolism system yakhe isebenza kahle ngangaye-age akakuyona njengamanje nendlela yokucabanga nendlela yokwenza ukuthi uma ihamba uzombona shothi step uveze i-anda uma ngabe ihamba uma ikhuluma useyabhodlabhodla uma ithunywa useqala geze qala before aye esitoli into engayenzi so lawo ma-steps lawo sithi-go through ney'ngane zi-understand ukuthi into eyenzakalayo. So kuye kube kuhle ukuthi nomzala abe yingxenye yokuthi uzo-understand uma ngabe ingane siyenza kanje akukona ukuthi le ngane kube yangidelela sekufanele kuliwe nayo but i-stage ekusona njengamanje leso stage-ke msazi siyingozi kakhulu ngoba uma ngabe singazange sibhekwe enganeni ile stage esibanga ukuthi ingane igcine sikhulelwa incane uma ngabe ingakhulelwanga ikhuleliswe ngomfana okanye ngesikhathi kuye kungahlukani ukukhulela nokukhuleliswa you cannot divorce the two it goes with HIV and AIDS ngoba phela kunalokho ubungozi ukuthi namhlanje isimo siphila zona ukukhona into enjengana leyo. Now iy'ngane siyikhulisa kakhulu leyo nto ukuthi nazi into ey'khona uma ngabe kwenzeka lokho akuyona into engazeki le into ekhona futhi leyo nto ifikele ukudlula. This is why uma ngikhuluma ngihlezi ngithi ayikho into efika emhlabeni ifikele uzowakha noma empilweni yakho ifikele uzowakha nje izovula iphasage la no ifikele ukudlula le nto le. So iy'ngane izo-understand ukuthi uma ngabe kunje akusho ukuthi sengimdala but nakho kufanele ngikwenze ukuze ngikwazi ukuthi ngi-achieve noma ngibe yinto engifuna ukuba yona kusasa ngoku-understand ukuthi lokhu kuyingozi ngalokhu lokhu kuyingozi ngalokhu. Nanokuthi-ke kuwona lama-sessions esikhuluma ngawo msakazi suke siwenza nama-youth adolescents kusuke kuyile nto yokuthi angithi zama ukuthi manje kube khona ukuhlala kahle phakathi komuntu omdala ekhaya nengane. This is why sithi kubalulekile ukuthi abantu abadala noma abazali noma i-guardian noma ayisupporte ingane uma ngabe ithini kunento eyingxenye engiyohlangana nayo ngoba ziningi iy'ngane ezikwazi ukusebenzisa lawo mathuba futhi msakazi ezifele ziya kufunda ngezinto ey'thize kanti seziyele endaweni zazo if zazi isikhathi zokubuya ngesikhathi lesi sibuya ngazo nalaba abanye abantwana. So lezi zinto zibalulekile kakhulu ngokwema-observations ethu cishe 90% abantwana esihlangana nabo abaningi bayakwazi ukusizakala lapho ukuthi uyakwazi ukuthi le ngane le usuyishintshile indlela ecabanga ngayo. Angithi ukhumbula msakazi ukuthi phela le nto ihambisana nanemizwa yengane ngaleso sikhathi ingane ibona ukuthi ayisabambeki nasekufanele yenze izinto ey'thize kanti uma ngabe isifundisekile ya-understand ukuthi hayibo mina kambe what is it that I wanna do empilweni yami kuba lula ukuthi masikuhlanganisa nalezi imfundo ezenzayo ingane ilinka naleyo nto. Like for instance sinomntwana ngonyaka odlule msakazi esahlangana nabo uma ngabe sibabuza angithi masikhuluma nabo like we trying to understand ukuthi wena ufuna ukuba yini
like kuma sessions lawo noma kumhlangano ethi mahlangane nabo ukuthi siyabuzana sokufuna ukuba yini lo mfana ufuna ukuba yisosha kade ngaqala ukuhlangana nezingane but ngaqala ukubona umfana ufuna ukuba yisosha now into eyenzakalayo lapho ukuthi angithi uhamba ubheka necharacter yakhe mawuthi uyambuka uyabona no physically fit and uyayithanda izinto ezipanjiwe yabona ngathi zinamandla no no lento engakwazi ukuyenza izinto efana lezo but lengane siyasihlangane naye yenza grade 11 so weba grade 12 kuyimanje usemasosheni ngazo lesikhuluma ngazo because angithi usindile kulento esikhuluma ngayo umsakazi ukuthi ngoba sengumfana sekufanele nami ngingene kube ne peer pressure ukuthi ngoba abangani mami benza ukuthi nami ngifuna ngingene kule group yabo because when watshela lama groups it we understand ukuthi no stage is feel but nazi le fanele ngithathe ifamily yakhe na izobenefit ngale yangane ngoba na ikwazi ukuthi shape lezi lesikhuluma ngazo so lezo zinto kwesikhuluma ngazo ukuthi kubalike abantu abasho beyingxenye yezinto ezenziwayo isakhulukazi ezinemfundiso ezibayisa phambili nje into engiyicaphela lapha umvoti aid center ngibona ukuthi angisagxilanga emvoti sekusasale igama kwakumvoti kodwa ngibona nikapaka so ukuthi nje ama-boundaries senohambe yonke nto ngena kumgungundlovu and abantu abasha niyabona umehluko lezi ndawo enihambela kuzona ukuthi ngempela kunoshintsho indlela abenza ngayo izinto abasha cha ukuthi into ezinhle kakhulu lezo ukusala kwama-club asale bakhona emsenihambile noma babakhona ama-influencer nabo nibabhekile njengabantu abasuke bebagayide uma ngabe sikwenza emsakazi sesiqiniseko sokuthi wonke ama-stakeholders aba-involved kuleyo nto ukuba involved does not mean ukuthi bawarana ama-sessions such but kuba ukuthi ba-aware ukuthi nansi into eyenzakalayo so that uma ngabe kunama-issues umphakathi nomphakathi umsakazi unendlela osebenza ngayo ehlukene lento okhuluma ngayo ukuthi nesisiphumile kumvoti iy'nkinga zabantu esikhuluma ngazo mhlawumbe azikho emvoti kuphela njengoba ngila emoyeni manje mangiphuma la ngizothola ikholi la ethi umuntu nami nginayo ingane siqala ukwenza ukuthi nokuthi iquestion yami mama ukephi baba ukephi lo muntu la ekhona sifunele sifinyelele kuyona because inhloso ukuthi sikwazi ukuthi sisize umphakathi wakithi ngale kwama-jurisdiction ukuthi ngeke ungitshele ukuthi umuntu uma ngabe ethi nginenkinga mina ngise mhlawumbe ukuthi ngise Richards Bay bese ngithi baba yangifeki lapho kusho ukuthi asiyikho into esizile la igama le-organization ngumvoti mina ngumvoti aid center igama le-organization but ngokusebenza sizama okusemandleni ukuthi la sikwazi ukufinyelela khona kubantu bakithi ngokusizana nozabo ukuthi abanye sibalekelela abantu besizakala so asikwazi ukuthi nesibe within ama-boundaries asemvoti kuphela but bengisathi ngizama ukusho lento yokuthi ukusustain-ake manje lokhuluma ngakho ukuthi iba sustainable in after sisukile angithi nje siba-developa labantwana bahamba msakazange ngilene mhlawumbe umntwana mangabe efunda grade 10 manje lo mntwana kuzoba surely uzofika grade 11 aphinde ayenze grade 12 mangabe sowuphasela ngithi uyaqhubeka kanjalo then abalandela ngemuva kanjalo kuyinto continuous ngobani si-involve wonke lamanye ama-stakeholders ukuthi nayo into eyenzakala emphakathini nezinye ingane like uyazi ukuthi kunento lokuthi abanye abantu baye befuna ukuthi kuye kube nzima ukumukela ushintsho ukuthi awusazi namhlanje useyikholwa siyamazi besiza la izinto engasile but maze bebona ukuthi usazi no serious ngalento they will join you kancane kancane so nalana kwenza izinto efana lezo baqala abantu bebuza kwenziwani ikhuluma ngani athi umuntu hayi ngiyangena nami kanjalo but we encourage ukuthi abazali beyiqhuquzele izingane nanokuthi beyisupport ngoba ayikho into ebuhlungu ukuthi ingane uma usuyibuza umama ukubuza ukuthi ufunda ngani hayo mama bengekho mhlawumbe mama bedlela izinto zakhe ezinjani akekho there's no support ingane support ikhaya ifike lifice la kuma sessions bangabe sipho umuntu ukuthi ayisakwazi ukusizakala 0324815916 0324815916 siyafisa nawe sizovo lakho ngale ndaba esikhuluma ngalapha emsakazweni iKwez FM inhloso enkulu kakhulu ukuthi abantu abasha sibavukuze basukume beyithathe umvoti 8 cent bona abakunikeza iloko ukuthi zibunani kakhulu abona abaxhase bohlelo lona kakhulu emsakazweni iKwez sikwamukela hayi sawubona yebo ngibonge kuhambe sakho kuyaplaza kunjeje yebo baba cha ikubonge ekugcineni inkulumo kanje nje mina ngiyayithanda njengomuntu othanda izinto ezinhle emphakathini uthi lapha kushoyo ikubonge ngoba ekugcineni sebenzisa umtazo nalelo abantu abaningi abanesikhathi ababona ukuthi kuningi umuntu akufunda khona shuthi manje iKwez liyakhombisa ukuthi isiteshi somphakathi
eluhluphekela umphakathi walo uma lisondeza likwazi ukusondezela abantu abanjengonjinji likwazi ukusikhulisela intsha ngalesi sikhathi ecilile ey'ntweni ey'ningi ezingalungile ukuthi ngokuba khona konjinji sikubonge nokuba khona komsakazo wethu ngubonge nje mina ngiyiqhenye ngawo ngoba ekugcineni nje ngithi noma ngathiwa khulunywa ngalezi nyunyana lezi ey'khona nje ngibatshela abantu ukuthi hhayi mina senginayo yami inyunyana crazy kulungile mfethu ungakahamba mfethu siyajabula nje sibonge kakhulu futhi ukuthi uhlezi uyibophezela intuthuko omphakathi abantu abasha ukuthi uhlezi uphawula siyajabula kakhulu nami ngiyabonga shaka kanjalo umuntu okhuthele kakhulu lapha ngicabanga ukuthi umphakathi sentemisweni bamsondeza umuntu osemusha sikhuthaza lo ndaba abantu abasha ngempela bangayibukeli ukuthi into ethinta ukudevelopa komphakathi ukuthi bebe passive ngesingisi akababe active abantu abasha angithi enye into ebalekile umsakazo ukuthi uma ngabe ubheka umuntu omusha uthola ukuthi ziningi inkinga ababhekene nazo umsakazo omunye umntwana uthola ukuthi siyasikhuluma la emoyeni uthola ukuthi he or she was born with mhlambe HIV and AIDS but now ekhaya mhlambe kunaleko ayikho support angithi ama issues lawo sikhuluma ngakuthi sibasiza kanjani abantu kunoma yipi inkinga obhekene nayo ukuthi uma ngabe kuthiwa namhlanje umsakazo ubuyo test and wathola ukuthi positive lokho akuqali ngawo ukuthi kube khona umuntu oteste wa positive what is the next step ke manje senza kanjani ingane ingafi emoyeni isasencane izigcine ngazange ireach lento esibiza ke natural lifespan ngenxa yokuthi ibingeke support namanye ke ama issues ama social aids akhona avo enye uthola ukuthi ukhona ekhaya akana nkinga but inkinga there's no support mhlambe kwi family akakwazi ukuthi mhlambe aye esikoleni ngendlela ezinye ingane kufanele ngabe ziya ngayo what is it that we doing esizokwazi ukuthi ishape i-mindset yakho ukuthi lalela isimo obhekene naso njengoba kini njengamanje ukuvalwa lapha ngesidwedwe ewindini wena uma ngabe ufundile so wena ufake aluminium so sisidwedwe ufake aluminium sikwamukela ohlelweni sakhe siwe sawona yebo sawubona ma siyaphila siyaphila ubaba angayami ngapha ngasenza mina nomntwana nami ongibona ukuthi uyakhona esandleni kodwa zobe ikhaza nje indlela abantwana bakhula ngayo ngiyacabanga ukuthi ngithathe naye kuleso simo ngapha ngabohlathi khulu umntwana esindaweni engane ekhaya ehlathi khulu kukubi nendawo ma Esikhotha okay alright beka indlebe kunjinje uyishiya indlela yokuxhumana nawe naye shaya kuba websakazeni ngizoyifunda le njinje na ube specify indawo kodwa ngenxa ukuthi ngayo inhloso abantu abasha ababe active asikwazi ukuthi sikhethe indaba abayixoxa ngoba zibalekile ngizoyifunda yobe njengoba ibhalile indawo ahlala kuyona uthi mina uthi ngiyavumelana kakhulu nani lokho nikhuluma lapha emsakazweni uthi sibhekene nawo leyo nto lapha kwamambulu uthi kunabantu ke kade sebexhokhobeleke izikhundla ezithize ngenxa ukuthi zinemali ikhundla uthi lezi izikhundla ke mase iqhokhobele lezi ikhundla abeqhokhobelayo bona gcineni thina ke sabona kubalekile isiqhele khona ngoba saqala ukuthi into ababeqala ngomphakathi thedukudu ukuthi kumele bekhokha ama 10 rand ukujoyina uthi ngayabona lapho ukuthi hayi ngeke angimane ngihlehle kulento ngoba bengithi siyaphambili uthi ke manje sengiyavota cha ngoba ke abantu bakithi ke bayalutha uthi abantu abakithi bathanda izikhundla kusho ukuthi uveza ndlela ukuthi igcineni ikona okwaba khinyabeza noma kwabancipha amandla laqhubeka beparticipate into zomphakathi uthi wahoxa kanjalo ke uthi yena akakwazi ukuzenzisa mebuka into engalunganga uthi kwamambulu igama lakhe uNkuluwa kaMkhize uDanono yamaqili kanti uyabhala no Dondi umzukulu kaCobhano kaNdlovu ku Facebook uthi uhle nomsakazi ikhwezi uthi usilalele indaba futhi yamthinta kakhulu namlaleli ngwagijima ku Facebook ukhulume nathi asikubingelele sikwamukele sawa yebo sawubona siyabonga babu unjinji namasakazi yebo baba yezwa imfaneka yethu yeza ukuthi impela ingayo le ndaba alibongwe Gambusha sibonga
27 minutes past 7 emsakazweni iKhozi FM SMS line 31022 uqala igama liKhozi uvula isikhalo bhala umbiko uhlelo sakhe siyaselinikeza ngayilo kodwa zabe umvula center e-studio khona ubhekwa kaMagwazi sibheke iqhaze ngabantu abasha nokubaluleka kwama youth club emphakathini sikwamukele sawubona Yebo, yebo sawubona